Lana-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-26 sezini 1. Nobuhle dadewethu, ibhemile lokhu kwangempela. Sebevele babuye obhuti futhi bafuna ukuvula endlini yakho khona manje. Angazi bathi kuphoqa ukuthi sihambe sikiwe eNyukhasela nje khona manje. Angazi nami ngikwenziwelani lokho, kodwa kuzomela uzame indlela yokubuya dade. Ukuthi kanjani nami angazi. UZinhle ebhalela uNobuhle kwaThapha emva kokumfonela engamtholi ocingweni, umbhalela ngethemba lokuthi kungenzeka ubone kusenesikhathi lomlayezo. Zinhle, asinalilanga lonke. Hawu, waza phela noKhiye kumele sihambile. Kusaqhuba umphikeleli ngokumemeza. Awuthatha uZinhle uKhiye ebese uhambisa kumnewabi ikhanda elifake phansi, kukhombisa nje ukuthi kube kuyangaye ngaba kamniki nokumnika. Uyazi phela ukuthi ukuvula kwamphikeleli kuleli gumbi ukuqala kweinkinga. But ayikho mhlambe enye indlela ke yokuthi sisale sesilalo kwamanje ngoba vele kuphakathi nobusuku bese sihamba kahle kuseni okungenani. UZinhle ezama izaba zokuvimba umnewabe ekuvuleni igumbi likaNobuhle. Ngiyaxolisa mntaka baba ukuthi sengivele nganivusa nje kabuhlungu kangaka ebuthongweni, kodwa kuyaphoqa ukuthi sihambe manje ngoba impilo zethu zonke zifana nezengcupheni masisangaphansi kwalolu phahla. Kuphendula umphikeleli, kanti kwenzakalani bhuti kahle kahle? Yini lesibeka impilo zethu engcupheni kangaka kangangokuba sisakwazi nokuthi silale nje ngokuthula la ekhaya? Elabanike futhi leli yagazi eligcwele lapha kusofa. UZinhle ngokudideka okuhlangene nokuzama ukuvikela udadewabo kuba ngabanjwa ukuthi akekho. Mntababa, njengoba bengisho nje, ngiyaxolisa kakhulu ngalesi senze senzeka la njengamanje, kodwa asikwazi ukukhuluma manje. Akusona isikhathi esikahle sokukhuluma lesi. Okwamanje ngivumele ngivuse udadewenu la uNobuhle bese siyahamba. Incazelo nizoyithola mangabe sesifikele ekhaya eNyukhasela. Nebala awufaka uKhiye umphikeleli esicabheni segumbi likaNobuhle. Bhuti uZinhle ngezwe linokwesaba kodwa angaphenduli umphikeleli. Ukunalokho aqhubeke nokuvula umnyango. Buhle dadewethu, vuka. Kuzomela sihambile khona manje nje. Luthi impendulo yokuNobuhle. Azasondelele eduze umphikeleli, afika athinta ingubo, alamela ukuthi akekho uNobuhle. Kodwa kunalokho kumane kwafakwa nje imiqamelo ngaphakathi kwezingubo okwenza ukuthi uma ngabe ungena ungasolina kancane ukuthi akekho umuntu olele kulolu hlaka lombhede. Zinhle, akekho nje uNobuhle la. Akaze umbone ke mhlawumbe akasho ukuthi uyapi ngoba phela kusebusuku njengamanje. Umphikeleli ngezwe liphezulu anika ikhanda uZinhle ekhomba ukuba kamazi, kodwa kubonakala nje ukuthi wethukile futhi uhluleka nokumbheka umfowabo emehlweni. Zinhle, ngiyokusiza ukuthi ukhulume lonke iqiniso ngodadewenu ngoba uma ngabe ukuthi wena uyamazi futhi mase kukhona mhlawumbe okwenzakalayo kuyena nanoma ngabe yini embi engasimehleli, uyobalwa njengomuntu obenesandla kuleyo nto leyo ngoba phela kufanele ngabe uyasho ukuthi ukephi ukuze sizokwazi ukuthi simlande lapho impilo zethu zisengcupheni. Ngakho ke siza ke dade uhlanze lonke iqiniso ukuthi uphi udadewenu. Kubuza umphikeleli ngezwe eliphansi kodwa kubonakala nje ukuthi udinekile ngesenzo sikaNobuhle. Asondele eduze naye ambuke ngqo emehlweni. Cha Khabazela, nami ngithuke njengawe nje, angazi nokuthi ukephi mina uNobuhle. Lokhu ngimgcine engena la endlini nami ngizolala nawe uyolala. Ngiyathuka uma ngabe sesimfice engasekho nje la endlini. UZinhle ngokwesaba. Ngimtshele kodwa ukumtshela kwami kungenza izinto ebekwesa kunalokho. Naye uNobuhle uzoyibonela yena ukuthi uqamba amaphamanga ngoba yakwazi ukuthi ngingavela ngami ukuthi kusakhile. UZinhle ekhuluma ngomcabango engawaphimisile amazwi kuzwakala. Yabona ke nje futhi ngiyobikela ubhuti ke ngalenkinga ayitheka manje umuntu asebhekana nayo la ekhaya. Yabona futhi okwalomuzi kube ngezinyawo ngabe kuyayihambela. Suka. Umphikeleli ephume eshiya uZinhle emva kwempendulo ayithole kuyena. Khabazela, nakho ke manje futhi okusha. Zikhona zonke izingane zalapha ekhaya, kodwa le kuthiwa Nobuhle kuyona ayibonwa nangokhalo. Kanti nodade wabo uZinhle uthi akayazi nokuthi iphi. uNobuhle akekho? Man. Akekho la ekhaya. Kanjani enzu lenzo ubusuku omjeni? Uphi yena uZinhle? Zinhle. Asabela uZinhle ebese sondela kubhekumuzi. Yebo Khabazela. Uzongisiza la. Uzokhuluma lonke iqiniso komuntu efa. Ubudadewenu. Angimazi bhuti mdala. Nami ngiyakwethuka nje ukuthi akabona.
Hayi, ngake ngasho kodwa ngathi yabona lento yakhe yokuthambisa isandla bhuti omdala. Sebeyazenzela manje laba. Umqapheli ngokuqhuma ngenxa yezinhlungu ayezizwe. Kahle wena mqapheli mani, ulokhu uzongishwabelela la. Njengamanje kuzomela wena Mphikeleli nabanye nogada niphuma inqina nicinga odadewenu nize nibathole. Ningabuyilani ningahambi nabo. Mina ngizosala nalezi ngane zakwethu zonke la okwamanje. Mina futhi sekuyimina futhi kulula nje la kimi sekumele ngiyocingana nabantu abebehambela indlela zabo ke njengamanje ngoba phela kuyacaca ukuthi uNobuhle usendodeni akukho nje okunye uthe esehamba wenza isiqiniseko sokuthi uthukisa imiqamelo lapha ngaphansi kwengubo ukuze noma kwenzeka kukhona okungena egumbini lakhe angasoli lutho ukuthi akekho umuntu olele la waphinde waphuma wakhiya nasemnyango wabese ehamba nawo futhi ukhiye wakhe Umphikeleli ngokucasula